So-ke wangenzela-ke. Mengenzela wathi uzongenzela ngedlozi. Okay, ngavuma. Wangenzela lo muntu. Uma engenzela, ayi ngilindele phela imiphumela emihle. Ngizoba nemali. Ukuhamba kwesikhathi ngiyabona, ayi Akho mphumela. akwenzeki. Kunokuba kwenzeka izinto ziba worse. Qala manje noma uzophupha kakhulu kunakuqala. Nami ngiya ngokuphupha. Konke nje konke. And Nobe kungcono kuba wena. kuba worse nje konke kuyabhidlika nje nobuthi kukhona kuyabhidlika yabo. Hey, nisuka lo msana. Angazi ngizoyithola indaba last year. Oh yeah. Ukuthi lo muntu lo owethu uyangenzela into wathwebula idalwa zazosebenzela yena. Oh. So thina ekhaya nje asinadlozi asinalutho yonke into yenzeka nje ngicabanga yonke into nje ebed yenzeka yenzeka kuthina nje. Ayishisa. Silindele mina ngilindele ngoba uma wenza into uye umince lithi okay kuzoba right kuzokwenza kuzoqhamuka into right. Yes. Vele qhamuka into ebheda ngithi hayi kusazoba right. Hey. Sazoba mhlawumbe indle isiqalo. Lokhu ngitshela ngiduduza ngalokho. Nina bakashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle noPhapha ekhanda ehlala nasezantsi hlangothini zonke zomhlaba ngibingelela ngithemba ukuthi abantu bayaphila igama lami ngiChaka ngokaluqa lena ke iBlack Life TV impande zama-Afrika igama lohlelo asingene ke sizwe ukuthi osihambele namhlanje sithamunda ziphi uthini makwenze njani noba sawubona ma Yebo sanibona niyaphila boss siyaphila njani ngani yakuthi ayisikhona thina ubani lo mangenankinga osidalula nikhuluma endaweni yaseshowe eMlalazi. Mfowethu la uqhamuka khona indawo eyaziwa wonke umuntu ukuthi ayishowe lesiqi. Awusitshele ke mhlawumbe ngokukhula kwakho uze kufike la sekunenkinga khona inkinga iqale phi ake sizwe nje ngoba akekho umuntu ovela asuka abe nenkinga. Qala la kutheni kube right ake sizwe. Ngikhulele endaweni esho indawo esemakhaya kodwa ithanda ukuba yilokushana nje. Okay. Yeah. So ekukhuleni kwami ngikhule qala ukufunda ngafunda eMlalazi primary ngase ngazofunda eGawozi high. So ekhaya ke asibona abantu aba right ayingisho njalo sikhule singebona abantu aba right kodwa into ebingishaya kakhulu ekukhuleni kwami ukuthi omakhelwane bami bebe right bakhe kahle. Oh yeah. Yeah. So ekukhuleni kwami nje ngakhula nginengqondo ukuthi mangikhula ngifuna ukulungisa isimo sasekhaya nje isimo sasekhaya. Kangangokuthi noma kuthe noma sengithi sengiphuma esikoleni ngangakhalela nje ukuyofunda ekhungeni eziphezulu because into engangijahile ngajaha ukuyosebenza ngishintshe isimo sasekhaya ngoba ekukhuleni sishayekile kakhulu ingane zamakhelwane begqoka izingubo zamagama thina sinazo. Emakhaya kubo ku right thina ekhaya umuzi nje for room ongathini othi noma ungena khona ubone nje ukuthi okay abantu abahlala la nje yabo osofa uhlala uphoseke phakathi umutsha amakhelwane usabe ngisho ukuhlala khona. So ke yangishaya kakhulu lonto ekukhuleni kwami yabo nje ngikhula ngithi yabo uma ngiqeda isikole ngifuna ukuyosebenza. Okay ngisebenzile ke ngithe mangilokhuza mangikhula ngangakhalela ukufunda ukuqhubeka nemfundo ngajaha ukuyosebenza. Ngeza ngazosebenza ngeza eThekwini. eThekwini ngisebenzile ke ukuqala kwami ngifike ngasebenza ehotel Blue Waters. So iyona ke experience ami bese nginayo ukusebenza emahotela. Ngiqashwa emahotela. Naye inkinga la ifike yaba khona ukuthi ngokuthi ingqondo yami ikule yanto yonke into yenza le ekhaya ngiyenzela ekhaya ingqondo yami isele lapho ukuthi ngifuna ukushintsha lesa simo sasekhaya. Ngisebenze ngishintshe amahotela ke kodwa into egcine singishaya kakhulu ukuthi ngitshela ukuthi ngifuna ukuba nale mali le yokuthi ngishintshe isimo sasekhaya nanokuthi kusebenza khona izinto ke uyazi nawe elifeini kuye qhamuka izinto ezisheshayo nawe uthi uyenza ugcine usube
usuba nendlela yokuthi uyayithatha loo nto kanti into mhlampe ezogcina sikufaka enkingeni ngoba all I found out ukuthi mase i-reference yami besingasekho right because bese ngine record lokuthi ngiyantshontsha umsebenzi. Oh, manje mawurefer komunye umuntu ofuna ukurefer uba nenkinga ukuthi ukhuluma lento uphathe ukuthi uyathatha. Yes. Ngaqenda ke sekufuna manje ke ngasaqasha ndawo khona anginayo experience angithi. Sure. Khumbula no grade 12. Anginayo experience enye. Nginale wona from grade 12 nje wathi ngiyosebenza. Ngathi ngiyosebenza ngoba university no nothing. Ngangakhaleli konke lokho ngoba ngangibothi kuyangibambezela. Into engangijahile ukushintsha isimo sasekhaya. Ngoba ephusheni lami ngangiyibona indlela yasekhaya sengishintshile ngendlela yami nempahla endlini yonke into yabo. So ke iyona into eyanginika ipressure ukuthi angiyosebenza. Okay, ngagcina ke sengasasebenza ngasaqasha ndawo ngenxa ye record lami elibi. Mase ngasaqasha ndawo ngahalela ukuthi ke manje ngidame ngibuka lokhoza komafonini ngibona abantu banemali ba right bathwele. Ngayihalela ke lento yokuthwala. Kodwa ekuyihaleleni kwami ngangayifuni but into ezophazamisa umndeni wami. Okay, like ukubulala. Ukuthi kuzothwala ngomuntu, kuzofa umuntu ekhaya, kuzochitheka igazi. Ngafuna ke ngaze ngamthola ke umuntu owathi uzongenzela. Lo muntu umethi uzongenzela wangichazela ukuthi uzongenzela kodwa ngokwedlozi. So methi uzongenzela nje nami ngangazi but Sibindi yabulala Sibindi yaphilisa. Okay. Ngayitshela ukuthi okay right now ngiyakwenza. Focus yakhe setheni uthola imali. Ngithola imali itshe ngoba yabo ithombe bengithumelela zona imali. Wongayibona. Sure. Nami ngangiyiphupha sengiyiphethe le mali. Ngiyiphupha sengena ko build it ngiyothenga i-material. Ithombe isendelwa lo muntu. Ngisendelwa yini leyo ozongilokhoza. Because ngangena kwenye i-app le app yangikhombisa ukuthi ngifunda nje ngokuthwala ngoba ngase ngifocus ukuthi ngibe nemali ngishintshe impilo yasekhaya ngoba futhi bese kukhona mina bese mdala ekhaya sebengasekho abazali ngasekho umuntu sengifocus ukuthi nami ngifuna umuzi wasekhaya ufane nawalapha awumakhelwane okhule bengcono ibe ngcono nami ngiyibone izingane seyigqoka ingubo zamagama ngiyibone ingane ngiyikhipha zisemabhishi inebo yonke lento yenziwayo ngiyihalela kodwa ngingakwazi ukuyithola ngenxa ukuthi besingekho right esimini samaseko. All right. So ke wangenzela ke. Mengenzela wathi uzongenzela ngedlozi. Okay. Ngavuma. Wangenzela lo muntu. Uma engenzela ayi ngilindele phela imphumela emihle. Ngizoba nemali. Ukuhamba kwesikhathi ngiyabona ayi akho mphumela. Akwenzeki. Kunokuba kwenza izinto ziba worse. Qala manje noma uzophupha kakhulu kunaqala. Nami ngiya ngokuphupha. Konke nje konke and nobe kungcono kuba wese. Ukuba wese nje konke kuyabhidlika nje nobuthi khona kuyabhidlika yabo. Hey, nisuka lomsana. Angazi ngizoyithola indaba last year. Oh yeah. Ukuthi lo muntu lo owethu uyangenzela into wathwebula idalwa zazosebenzela yena. Oh. So thina ekhaya sinadloza sinalutho yonke into iyenzeka nje ngicabanga yonke into nje ebed yenzeka yenzeka kuthina nje. Ayishisa. Silindele mina ngilindele ngoba uma wenza into uyuminca ukuthi okay kuzoba right kuzokwenza kuzoqhamuka into right. Yes. Vele qhamuka into ebheda ngithi hayi kusazoba right. Hey. Sazoba mhlambe indle isiqalo. Lokungitshela ngiduduza ngalokho. Kufike iyoni zikhuleke izona ezasiklerishela kahle ukuthi hayi kahle asinadlozi asinalutho nje kuthule nje futhi ayikho into ezisilungela ayikho into sisazophinde nje si receive as a gift from emadlozini ethu akukho lutho nje manje ngoba ngizela ngizocela noma usizo ngasisiza ukuthi imesinto isinzi nje yenziwa kanjani. Yes ngiyavuma ngangazi ngakwenza kodwa engangikwenza namadlozi
ayawubona ukuthi ngangenzela ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya. Asekhaya, yes. Not ukuthi ngangihlose ukuthi ngiwadayise ngiwayise kulo muntu. Ish. Mawucabanga khona amathuba ukuthi abuye. Angazi. Laba prophetha abathi athwetshulwa abanginikeza ukuthi ithemba lokuthi ngabuye. Basho njalo bathi bakhona abantu abangangisiza. Ingakho sengithi angize la ngizokusabalalisa lokhu ukuthi noma ngoba kuthiwa ubani oficana nomuntu othi uzomenzela lento aze asize angakwenzi ngoba kubheda kakhulu kunakuqala. Kubheda kakhulu. So uma wena ubuka ngokwendlela yakho nje wawukwazi ukuba involved ngesikhathi kwenziwa lento yokuhlanganiswa nedlozi wathwaliswa wena. Wawukwazi ukubona ukuthi uhlanganisana wenzani noma mhlawumbe wayezenzela yedwa nje. Engingakusho nje nengikhumbula kahle. Okay. Wakwenza but kushuthi ngesikhathi ewabiza engigeza ngalento angigeza ngayo kushuthi ingalesikhathi owayekususa nje kuhambisa konke. Ngoba wangigeza wangibuza ukuthi phela ungeza ukuthi phela ngibe nenhlahla yebo konke la ngoba futhi enye into wathi nasemsebenzini ngase ngibe namathuba ukuthi ngibizwe sekuklerishe yonke lelo kulama criminal arm. So uhleli nje usethembeni lokuthi usethembeni nje lokuthi yonke into izolunga. So ma uke waxhumana naye wamtshela ukuthi hayi bondoda nakho la itshela imngothi inkemani ithebhe. Inkinga yakhona ke lo muntu lo uma uthi yena uma angabe into eseyenzile uyenzile kushuthi imina engahambisanga kahle. Sekwelakhe icala. Sekungelami icala. Inyanga zenu. Icala manje selisele nami. Ukuthi sengoba engikhathi kufika iyona uyacabanga ukuthi zizonitshela nini nonke nomndeni. And izikuphoint zithi uwena wayenza lento. Ekhaya babheke mina ukuthi ngiyilungise lesi simo lesi. That is why ngidecide ukuthi ngize la ku Big Life TV. Sakuzwa ngithemba ukuthi mhlawumbe nani niyamuzwa dlela engimuzwa ngayo ukuthi ipressure yambamba ukuthi yabona amanakhelana nomakhelwane la kini kwakhiwe kabi ngapha kwakhiwe kahle nezingane ibullying each other from esikoleni until umuntu azakhule emqondweni lakho kunento ukuthi nami one day ufuna ukushintsha umuzi wasekhaya nathi asinjalo ke sikhulu owazi ukuthi jekelela ufuna ukushintsha umuzi ngenhlanhla ke saba nenhlanhla ukuthi singaweli kulento zokuthwala yena kana banganaleyo nhlanhla ugcina sezama khona okuwukuthi ke ubone ngazi ukuthi kwaphaniswa yonke into nesangoma noma nenyanga leyo yathobula kwadlozi ehamba nala sebenzela yona mhlawumbe wona understand lezi zinto ukuthi isebenza kanjani ungasithinta kusitshela ukuthi lophu usizo ocabanga ukuthi uyalidinga udadewethu nomunye ke nje nombono lapha e-comment section engasinika wona impande zama-Afrika igama lohlelo nisale kahle. Is the Black Life TV.